Sanibona, phinde nibingelele nje ngalesi sikhathi, ngaleli thuba, ngalomzuzu, ngaleli hora. Ngethuba nje ubaba ohlala ekhaya ezulwini asasibusise ngalo. Yazi sinenhlanhla ngendlela eyisimanga. Kuyaye kudingeke nje uma umuntu yazi ukuhlale phansi. Ukubuka izinto onazo, ubuka izinto abanye abantu abangenazo. Ubuka izinto onazo, ubuke ukuthi yazi angisebenzi. Yazi futhi angiphili mhlawumbe ngiyona ingane yashona eMkhize, angihlobene noSomizi, anginayo imali, anginakho ukuthi. But ngino-one no-two no-three. Nginegumbi lokukhosela makunomoya. Nginengubo yombatha ebusuku noma ngilala phansi. Nginendishi yokugeza mina. Yazi mina nginensipho. Mina ngihlezi ngilala ngidla uphuthu into esisuthisayo into eqinisisiso khona umuntu odla igwinya kanye in 3 days. Yazi mina nginokuthi, yazi mina nginamawindi, yazi mina ngiphelele kahle kahle. Mina ngiswele lutho. Yazi mina ngiyaphila kunomuntu okukhalela lokuphila lokhu. Yazi mina ngiyakhuluma khona umuntu okufisayo lokwethi Yazi mina ngiyabona ngamehlo ami khona umuntu obona kufifi, mina ngikwazi ukubona into elephesheya. Ngithi hayi ingane yami esikoleni. Yazi mina ngikwazi ngezandla zami ukwazi ukuthi ngigezele isitsha sami. Uma ngibona ukuthi la ekhaya abafuna ukuphaka ngigezele isitsha sami, ngihambe ngiyoyela ebhodweni ngiyiphakele. Otherwise kube mhlawumbe une-stroke, uyocela ukuphakelwa, uzokhale uzulale bengenandaba. Yazi mina ngisakwazi ukuthi ngiyele etoilet. Yazi into enkulu-ke etoilet yabantu baNkulunkulu. Enye indaba if usuye etoilet kubona omunye umuntu. That's a very very private space, private time. Enye indaba masuye etoilet sekubona umyeni wakho. Enye indaba masuye etoilet sekubona unkosikazi wakho. It's a very private thing. Usubona omunye umuntu ukuthi wena ukhipha into enjani, enuka kanjani. Obunye umuntu sekumele abhele lokho mhlawumbe sibe uyambuka nje nasebusweni ukuthi akathandi, uyanyanya, iyamcika lento akayenzayo. That feeling iyodwa. The fact that usakwazi ukuzenzela wena uyele etoilet uyozenzela into yakho, ushiye lapho, ubuye uzigezele izandla, ubuye uzigeze wena, ukwazi ukuthi uyiskrabhe emhlane, ukwazi ukuthi okay inzipho zami seyikhulile manje ingquma insipho, ukwazi ukuzenzela ukuthi yazi amakhala ami iwona engawageza kahle, usakwazi ukuzenza zonke lezo zinto uzenzele wena. People, we must realize inhlanhla ezinkulu kangaka, izinhlanhla ezinkulu esisanazo. Ukuhlala phansi nje ujule nje uyithulele uthi hey. Yazi baningi abantu abangenako konke lokho enginako. Yazi mina noma ifridge lala ekhaya lingenalutho, but uma uhleze ekhanda iplan, noma usisi wami omdala uhleze ekhanda iplan, yazi asikazi salala singadlile. Because abantu bahlezi bethi bahlupheka, umholo wami hlezi ethi abantu abahlupheki, angiyazi into ekuthiwa inhlupheko mina. Abantu bayaxakeka. Usuxakile nje ngaleso sikhathi. Athi umuntu uyahlupheka kodwa emgakanani emzimbeni. Thola ukuthi mkhulu uthi Nkosi yami uyakhala abalise bedla kodwa ukudla ngespoon. People, why we always have to be so complaining ngayo yonke into siyacomplaina njalo, siyakhalaza njalo. Why? Kungenxa yabani? Kungenxa yani ukuthi sihlezi yonke into siyikhalela? Nesinakho siyakhalela. Esinika kona siyakhalela. Esikixabezwa ngakho siyakhalela. Sikixabezwa ngempilo siyayikhalela sithi kwakuyimpilo enjani le. Sikixabezwa ngelanga siyalikhalela. Cabanga kubusika njengamanje kodwa sibusiswe ngelanga elikwazi ukuthi lisifudumeze kubanda. Siyalikhalela kwalona. Ngeke uleshisa. Sikixabezwa ngomoya, it's July, umoya omnandi uvunguzayo. Hawu ke usesavelela umoya sasagodela kwaze kwabanda. What is it that you want, people? What is it le eyoke mhlambe inifulfile or iyokinanelise kanti evela kubaba ohlala ekhaya ezulwini? Kungani njalo yonke into kumele sihlezi
Simshaya ngayo ebusweni uNkulunkulu, simshaya ngayo, simthele ngako konke lokho asinikeza kona, simthela ngakho sithi yebo sinendaba, yebo asikufuni, yebo asikuncengile. Kodwa yazi ukuthi sikudinga kangakanani. Uyazi ukuthi leyo mpilo uyidinga kangakanani. Kade ukhala zolo ukhala ngayo impilo ukhomplena ngayo, kodwa kusasa uyobhiyoza kwaze kwamnandi emhlabeni. Ukuthi we are so lucky ngayo yonke into uNkulunkulu asibusisa ngayo, especially when it comes to something as precious as time. Igugu isikhathi, igugu. I repeat, isikhathi igugu kakhulu phezu kwayo yonke into. Isikhathi lapha emhlabeni. I remember nje I once had a dream lapho khona uNkulunkulu ekhuluma nami suke ethi usegumbini nje kuphela lapha emhlabeni. Umoya wena. Uzohlala nje isikhashana lapho usebenze bese uyaphuma. It's like izwi lakhe lasho nje kanjalo. And I could feel ukuthi we are just ezinyameni. Umzuzwana sizophuma quickly. And sizongazi ukuthi nini lo suku, sizongazi ukuthi nini lo hora. And mase sophumile futhi awuphindi ubuyele, unfortunately. Awuphindi ungene futhi ngebhadi. Ungumzuzwana usenyameni, ungumphefumulo wena. Uzothi usenyameni ke usuzotana sakubhiyoze kurelaxeke. Zonke izinto ozibukayo lapha emhlabeni people of God. Isihloko sethu nje kufisa sikhulume ngaso namhlanje sithi ondla othanda kukhule kuwe, ondla othanda kukhule kuwe. Ayikhuli into engondliwa ngithi. Ayikhuli into engachelelwa makuyisihlahla, makutshani. Ayikhuli into enganakekelwa. Ayikhuli ingane engondliwa, engafidi ukudla, ayikhuli. Awukhulu ufish wakho lo ufaka ifish tank ufake uvala lapha endlini mongophose lela philisi lokudla kwawo ngeke uzukhule uzofa. Ayikhuli into engagcinwa kahle. But siyafadabala iphele. Everything need to be taken care of. Yonke into idinga ukondliwa kuqala ukuze ikhule. Ukuze ithole amandla to be uplifted. Kumele yondliwe kuqala umzimba wakho uthola amandla ukhule, kumele uphakele. Kumele udle ipharishi, udle uphuthu, udle whatever ongayidla khona uzokhula, thola ukunakekeleka. Inhliziyo yakho ukuze ihlezi imnene, kumele uyiphakele konke okuhle ukuze izokhula ibe mnene ngaleyo ndlela oyiphakela ngayo. Umphefumulo wakho kumele uphakele izwi kaNkulunkulu khona uzokhula wazi ukuthi mina ngumphefumulo lapha emhlabeni, lapha ngumphefumulo mina ngizophilela uJehova, lapho ngizokwenza 1 2 3 ngizokwenza intando kaNkulunkulu because ngiyazi nginomzuzwana. Mina ngiwumuntu onakekela abantu, kumele ukukhulise lokho njalo ngokuthi ukwenze. Because izinto eziningi eziba khona it's not just about ukukhulisa into ngokudla ukudla ne. So izinto ezama activities or ama actions uyikhulisa ngani ngokuthi uyenze. If ukufuna ukukhulisa ubunhliziyo enhle kuwena, ubukhulisa ngokuthi ubuveze njalo every day. If ufuna ukukhulisa ukuthi ube umuntu othanda abantu, ubukhulisa ngokuthi ubavezele uthando noma benzani kuwena. Uyakhulisa konke lokho by reminding yourself ngaso sonke isikhathi mina ngiyabathanda abantu, mina ngiyabathanda abantu. If ukhulisa umusa kuwena avona umusa, ukhulisa ngokuthi ukwenze ubavezele umusa, ubavezele isihawu, ube nesandla esiphayo. Noma ubone ukuthi kuncane kangakanani ngoba ufuna ukuthi bukhule le character kuwena, uzobapha abantu, uzomupha loyo muntu loyo ngoba usekhulumile wathi ulambile. That is how you grow that kind of attitude, that kind of character. And into igcine iwena, igcina yakheleka kampela kuwena because wena oyikhulisayo ngezenzo zakho. But if ukhulisa ukudelela, ukuba rude, ukuba kuhlaza, ukukhulisa ngokwani ngokuthi ube kuhlaza
around people. Ukuthi ubavezele ubuhlazi umuntu bekhuluma nawe umdilike nje umkhwele. Ukhulumisa noma kanjani? Umthuke uma uthanda ukumthuka. If ufuna ukukhulisa umoya obudlova, umoya wokushinga, umoya wokushaya, uzuhlezi ubhonya abantu iyakhula lento ikhula nawe. Because these things are spirits. Lezi zinto ziyimimoya. But yonke into othanda wena, I repeat, othanda ukuthi ikhule kuwena, uyayondla. Wena oyindlayo. Because abantu abaningi bane-believe noma bake bacabanga ukuthi izinto ziyazenzakalela kuthina abantu. Izinto zenzeka nje isinoma kanjani. But cha, akwenzeki kanjalo. Wena oyinakekelayo into. And you people of God, into eyodwa sike singayinakisisi singabantu ukuthi konke sikwenzayo manje noma kusasa esingakwenzi, it's either into oyenzayo noma into ongayenzi, izohlezi inomphumela ndlela thizeni. There will always be end results. Ngakho konke okondlayo kunemphumela. As the Lord would say nje ukuthi mawasukuma nje wathi ngiyokwenza ukudla, ama-results ukuthi usuthe. Mawasukuma wathi ngiyapheka, ama-results ukuthi ibhodo ligcwele ukudla ukunuka kamnandi. Ama-results ukuthi umuntu ngensimini ukuthi insimi yakho ichume. Ama-results ukuthi ngiyowasha ukuthi washing yakho ibe clean. Ama-results ukuthi ugeze izitsha ukuthi izitsha zibe clean. Ama-results ukuthi esitolo uyoshopha, ama-results ukuthi kugcwele ukudla nje. Everything has got results, right? Yonke into inomphumela wayo. Yonke into uzobona something ngokwenza kwakho, ngokuhamba kwakho, nangokonke okwenzayo. So, mhlawumbe uthola ukuthi you need to go and buy groceries. Uvela ungayi kothenga ukuthi sobe ngiye ngiyanqena nani. Because ezinye izinto sike singazinaki ukuthi ukuyenza kwakho manje noma ungayenzi kwakho manje kungaba nemphumela, whether now or whether tomorrow or whether in the long run, in the long term, in future. Kude. Ngesikhathi esizayo eside futhi. But everything has always ihlezi nomphumela. And ama-results wabona-ke mase seyibuza-ke ingane. Masilambile. Khumbula ukuthi yazi bekumele ngiyothenga ukuthi. Ukuthi uzongithengela yazi bekumele ngikwenze. Ama-results okungenzi kwakho, ama-results okulibala kwakho, ama-results onganaki kwakho, ama-results ongenzi okumele ukwenze okubalekile, ama-results okwenza wrong, ama-results ongalaleli, ama-results okulalela. Everything has got results, whether you're doing good or bad, everything izoba nama-results, izoba nemphumela kusasa. Whether kube mnandi kangakanani uyenza leyo nto namhlanje, but kunama-results kusasa. Because indlela enhle ebukeka inhle emehlweni omuntu, isiphetho sayo singukufa, injalo isho njalo incwadi zakho. It looks nice njengamanje kumnandi nisatana sensabhiyoza nabangani bakho, but isiphetho sakho lawo ma-results lawo singukufa. Tomorrow it's dead for you because le ndawo enikuzona asikho right, they're not safe. Ama-results aleza izingane Eastern Cape ezu-21 kwaba yini? Akubanga ukufa kumnandi besikhashana ebusuku. Ama-results ahlezi ekhona ngama-actions wakho. But if wenza kahle, uyazifundela, uyastudisha, uthatha isikhathi sakho, uyazidedicate, uyazimisela, ama-results futhi ozowathola nawe lapha esikoleni ukuthi uphumelele uphase mntwana. Ujabule futhi nawe, ujabule nomndeni wakho, ujabule abazali bakho, ujabule everyone. Ama-results ezinzo zakho. In most cases kuyenzeka uthola ukuthi into oyenza manje uyenze nje sakunganaki, sakuba mnandi, or uyenze saqhubha isikhathi, saku-enjoya, kanti you are wasting yourself izinto eziningi. Number one, mhlawumbe you're wasting your time because lesi sikhathi lesi bekumele usebenzise mhlawumbe in fulfilling yourself noma in studying something or in growing yourself, in grooming yourself. Lesi sikhathi bekumele usebenzise kwinto ebezoba nomthelela omuhle empilweni yakho, but wena usebenzisele ubumnandi obuzomosha isikhathi sakho. Lento precious kakhulu, like I said, siyigugu golide isikhathi ngoba esadlula never comes back. Number two, lento oyenzayo
mhlawumbe umoshela imali yakho nje kuphela. Are you aware ukuthi indlela osebenzisa ngayo imali isiza kangakanani kuwena? Are you aware ukuthi indlela osebenzisa ngayo imali yakho uyageyina yini? What are the results kwaloko osukuthengile? Uzophela manje uhola u-350 leyo mali leyo osuyitholile, uzowenza njani ngawo? Uzogijimela uyothenga into ezimnandi, uthenga izinkwa nani nani, into ezophela manje. Because you should have bought impuphu wazi ukuthi okay at least izolasta yona. Incane impela imali but use fully. Ngokuhlakanipha uyisebenzise kahle. Mhlawumbe it's wasting your energy. Mosha amandla akho. You're just draining your energy. Usebenzela loyo muntu loyo ungaku-appreciate. Nisebenza ngama-blocks, nisebenza niyakha. Unikeza u-R100 kuphela ngosuku. It's wasting your energy. You should be doing something else. Mhlawumbe futhi ube lama-blocks njengoba ukwazi uzame imizamo ukuthi uzenzele wena. Uzame imizamo ukuthi uzisebenzele wena. Be your own construction, be your own your own builder. Uzakhele wena because usuyazi, usuyaqonda, usufundisekile. Be your own builder then. Ungadlala abantu bekholelwa u-R100. How ridiculous, especially isikhathi samanje. So kukona konke kumele sihlezi sikugadile ukuthi konke kunomvuzo thizeni. Kathuba thizeni. So yonke into uma uyenza kumele uma ungumuntu uke uyibuze ukuthi lento engenzayo ngizozuzani. Just ask yourself that question. What am I gaining la? What am I losing la? Or it's either you're gaining or you are losing. Uyibuze futhi ukuthi ngizophelelaphi. What's my tomorrow? What's my end? Izongisiza ngani njengamanje? Kusasa or in the long run. That is why sinabantu abavuka every day beyofunda because ba understand ukuthi le mfundo yami izongisiza mina if ngifunda ugrade 10 njengamanje ngina 15. After 10 years ngizobe sengisebenza sengilo thisha engifuna ukuba uyena. After bani years ngizobe sengilo dokotela engifuna ukuba uyena. Uyazi ukuthi ufuna ukuzuzana, uyazi ukuthi ufuna ukubonana, uyazi ukuthi ufuna kwenzekeni ngempilo yakhe. It's all about analyzing all those things. It's all about ukubheka konke lokho. Uyazi futhi ukuthi ngongakwenzi ukuthi ngiyazigcina. Ngongayimbandakanyi ngemijolo ngiyazigcina. Ngifuna ukuba intombi mina ngize ngifike 20 abantu bangenze lo memulo ekhaya. Uyazi ufuna ukubona ama results. Ufuna ukubona lo memulo bengibathisa ilokhunjana egcwele o200. Yini laba impathayo? I don't know. Sorry. Uyazi ukuthi ufuna ukubonana wena. Uyazi ufuna ukuthi kwenzakaleni. Nabavuka ekuseni every day ngo4 bagibela bagijimela amatekisi amabhasi izitimela. Bayazi ukuthi bafuna ukubonana month end. Ngomhla 25 ekuseni mhlawumbe ingena ngo12 ebusuku. Bayazi ukuthi ufuna ukuyibona leya check, paycheck. Bayazi ukuthi ufuna ukuyibona leya notification qinqo azasho umuntu ukuthi yangena imali usuke seyazi vele ukuthi iyona leyo. Uyazi ukuthi ufuna ukubonana ngo4 ekuseni mase singena ngomhla ka 15. Uyawazi ama results. Uyazi ukuthi ufuna ukuthi kwenzakaleni. So konke okuthi sorry kukona konke okuthinta ngezandla zakho okwenza ngesikhathi sakho okuhamba ngenyawo zakho zibuza ukuthi imuphi umvuzo, iyiphi inzuzo, yini engizoyithola. Okuthinta ngezandla zakho, what are you doing with your hands every day? Mhlawumbe ngumbhaki ubhakela ukuthi ibhizinisi lakho lichume. Mhlawumbe ungumdwebi, artist. Mhlawumbe ungumthungi. Mhlawumbe ungumuntu kuningi uyasebenza ejalidini. Mhlawumbe nje ungumuntu osizayo ngezinto bezakho. Uyazi ukuthi I'm a psychologist, ngi-therapist, ngikwazi ukuthi ngikhulume nomuntu, ngi-motivational speaker, I'm a preacher, I'm this and that and that. I'm gonna gain and see something. Konke ekukhulumayo nangikwenza ngalesi sikhathi. Ngiyazi ukuthi ngeenyawo zami ngiyahamba ngendaweni ukuthi ngiyosiza, ngezinyawo zami ngenza 1 or 2. Kuningi abantu bakaNkulunkulu. Umvuzo imuphi? Ngabe umvuzo uzokujabulisa? Noma usuyenzela nje?
So singabantu yithi kuphela esinegunya lokondla nokunakekela konke esifuna kukhule kuthina. As I was saying ukuthi isihloko sethu sithi ondla othanda ukuthi kukhule kuwe, but it's linking with this topic ethi konke kunemphumela yakho. Kulinka kanjani? It is because yonke into oyondlayo uyondle khona into ozoyibona kusasa, khona into ezokwenzeka kusasa. Nayi imbali isancane ilibe lihluma futhi nje imbali it's not very functional example. Isihlahla sabhontshisi, fakile ubhontshisi phansi libe luchelele bese uyawubona uhluma bese uthi after a few weeks uyawubona suvela omunye ubhontshisi nqwaba, siyavela, siyakwazi ukuthi ukhiphe udle. Ngakani? Ngokuthi wena onakekelile, wawondla ngamanzi, wasawuphuma usumningi, sekunemphumela ke. Results of izinto ozondlile. But if uzoba ngumuntu futhi lapha emhlabeni ozohlalela ukuthi wena wondle ukunakekela inyama ngaso sonke isikhathi, ama results ukuthi uzohlezi uhamba ngezinkanuko zenyama bese ufela esonweni. Wena wondla zonke izinto ezihlangene nenyama lapha emzimbeni, lapha emhlabeni, yonke into engathandeki uNkulunkulu, then uzogcina uwondla unakekela isono lesi sizokhula sihlezi sivamile kuwena ebese uphelela kwalasha ngelinye ilanga. Akekho umuntu ozalwa enenhliziyo embi lapha emhlabeni. Olwami uhleze yisho no one ozalwe nenhliziyo embi, akekho. Wonke umuntu uzalwa emnene. That is why uJesu ethi uma ungazalwanga kabusha waba njengomntwana omncane awusoze wabona umbuso wezulu. Because uzalwa nenhliziyo emnene, uzalwa empty. An empty vessel. Ungena inhliziyo embi, ungena inhliziyo enhle, ungena lutho. Bese uyakondla konke okureceivayo, okubonayo. Abantu baphila kanje, uthanda izinto. Abantu bakhuluma kanje, bese uyagrabha wena. Lokho ozokuhlalisa ukondle, ukukhulise kuwena. Ikona-ke kuzokuvezela ama results kusasa ukuthi wena ubukade unakekela ini, ubukade ondla ini. Ngoba wonke umuntu ubhodla kudlela ngithi. Ngingabhodla kanjani iSprite kade ngiphuza iCoke? It can never happen. But ngizobhodla lokho akade ngikudla ngaleso sikhathi. So wondla ini wena? Ngabe wondla inhliziyo embi? If uqhubeka wondla inhliziyo embi uzobonakala ngokuthi uncishane. Uyondla kanjani into? Like I said, uyondla ngokuyenza. If uveza umona kubanye abantu uzoba nenhliziyo embi. Yonke into ayifisa, yonke into ayilangazelela uzoba nenhliziyo embi. And the more ubuka iso lakho libuka inhliziyo embi iyakheleka yande ikhule, and then the more ikhula end results ukuthi mhlawumbe uzothakatha. Asazi. And ukondla something they usually call it habits. Into oyijwayele. I have bad habits of smoking. I have bad habits. Bazokubiza ngesingisi just so that kuzoba ngazuthi ku-fancy, ungazuthi ukuthi nokuthi kusabheda, kusayinto wrong, isanyanyeka futhi kubaba ohlala ekhaya ezweni uJehova menze izulu nomhlaba. Wondla into wrong engekho right, and izolibe likhula, and izoba nomphumela nomthelela ongekho right empilweni yakho. Izoba nomthelela ongekho right in wasting your money. Umthelela ongekho right in wasting your life, your body. Umthelela ongekho right in wasting yourself. Uzilimaza, uzibulala ngale ndlela uzibulala ngayo. So akekho umuntu uzalwa lapha emhlabeni ene character engekho right. Akekho umuntu uzalwa ene character enenhliziyo embi. Akekho umuntu uzalwa ethetha enenhliziyo encane ethi mina nginenhliziyo encane kabi. Akekho umuntu uzalwa enjalo. Wena oyondlayo inhliziyo encane. Ukuthi libe litshele mina nginenhliziyo encane, mina ngiyashesha kabi udina, mina ngiyacasuka, mina nje ukuthi uyayondla lento, because these things are spirits, people. The more uvumela uhlale kuwena, uzohlala kuwena, uchuma ulibe lukhula, uyawukhulisa nawe ngithi. Wonke umuntu okucunulayo uyayiveza lenhliziyo encane ilibe liyakhula. Uyayiveza lenhliziyo encane ilibe liyakhula, and the end results ngelinye ilanga nalo inhliziyo yakho leyo encane
won't be good because kuzogcina kulimala wena. Wena njengamanje usabekezeli, njengamanje wena usalindi, njengamanje wena uhlezi nje udiniwe, uhlezi udlova, uhlezi impilo yakho ayihlalisekile, ayinakuthula. Inhliziyo encane. Wena owondla yonke lento. Bantu baNkulunkulu, you need to understand ukuthi yithi esizodlayo lezi zinto. Ayikho omunye umuntu ozokondlela into emzimbeni wakho. Ayikho umuntu okufidayo oseceleni okuhlezi uhlalela ukufida, uzifidela wena lento othanda ukuthi uyifide. Because wena ukhethayo ukuthi mina la ekhaya kugroswa kanje, kudliwa ukuthi, kudliwa this kind of mayonnaise, kudliwa this kind of spice, kudliwa this kind of eating, kudliwa this kind of rice, kudliwa this kind of impuphu. People can influence you ngapha nangapha, but you the one who eventually chooses ukuthi mina ngithanda lokhu, mina ngikhetha lokhu, mina ngihamba ngalokhu, mina ngiphila ngalokhu. Ozondla ngakho kuba wena bese kuba nemphumela kuwena. But if you keep on being influenced ngabanye abantu, ngaso sonke isikhathi bona bakutshela ukuthi hayi thenga i-tastic right, iyona rice, ilona rice eli right, uzolalela bona kanti wena you only afford i-royal. Bese usuthenga o-tastic i-cost kakhulu, ama-results azobhekwa wena usungasenayo imali ukuthi uthenge iklabishi because imali isipheleke kakhulu, iy'shebe zakho ayisaneli. You are the one who will see results ngokuthi ube influenced, ngokuthi ondle whatever ozoyilalela, because whatever futhi oyilalelayo ngokuthi uqhubeke nawe uyenze uyayondla, uyayandisa. Bantu baNkulunkulu, kuningi kumele sikwazi siqonde ukuthi yonke into oyenza lapha emhlabeni uzenzela wena, uzilimaza wena, uzisiza wena, uzihambela wena, uzihlalela wena, uzikhulumela wena, uzithulela wena, uzibukela wena, uzicimezela wena, uzilalela wena, uzivalela wena izindlebe, uzidlela wena, uzincisha wena. Kuwena, uzenzela wena konke. Okusemqoka kodwa-ke kakhulu ukuthi uJehova umenzi wezulu nomhlaba usiyalisisile ukuthi ukukholwa akube yisenzo. People of God, this is the most important part. Nendlela yokuphila kanjani na? Ngokuthi uzijwayeze ukwenza izenzo ezinhle. Just uhlezi ujwayele ukuthi abantu ngiyabasiza, mina ngiyapha, mina ngincishani, mina nginomusa, nginobubele, nginobumnene. The more uzijwayeze ukuthi uphile kanjalo, noma abantu ubabona ukuthi abanye bayancishana, uthi hayi mina ngizopha kunjalo. Ubabona ukuthi abantu baney'nhliziyo ezimbi, ube nenhliziyo kunjalo. Ubabona ukuthi abantu ababekezelani, ubekezele nokunjalo. Ngokondla lokho, ngokuhlezi ukwenza, ingane kathi kubukhula, and you will see end results ukuthi uveze i-character kaNkulunkulu, ukuthi ugcine konke uNkulunkulu akuyalisise ngakho, ngoba ethanda ukuthi uphile ngakho, ukwenze, ukufezekise futhi. It's very important, bantu baNkulunkulu. It's very important ukuveza i-character kaNkulunkulu, especially ngokuthi siveze ngomyalelo lomkhulu uJehova asiyaleza ngawo, umyalelo wokuqala, umyalelo wothando. Uliveze uthando noma ubona ukuthi abantu abasathandani, uliveze uthando noma umuntu abasenandaba nabanye abantu, but uliveze wena uthando umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena, umthanda uJehova uNkulunkulu wakho njengoba uyithanda wena. uNkulunkulu ufuna ukuthandwa ngengqondo yonke-ke, ngenhliziyo yonke, ngamandla onke, ngomphefumulo wonke. Ngiyangeze ngi-ede ngithi nangesikhathi because usibusiswe uye, kodwa-ke kukuwena. Angiyazi ngathi ungathandiyo akamazi uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uthando. Uzifundise nje ukusiza abanye abantu. Have a helping hand. Kona akusekho njengamanje lesikhathi sokugcina, akusenzeki kakhulu kwabaningi, but umbuzo uthi ikona ufuna ukukondla nawe lokho, ikona ufuna ukukhulisa kuwena lokho, ikona ufuna ukukunakekela kuwena lokho. Ikuphi wena ufuna ukuthi kukhule kuwena? Ikuphi wena ufuna ukukubona kuwushintsho ngawe, ofuna ukukubona kuwushintsho empilweni yakho, ofuna ukukubona kuwushintsho ngezenzo zakho? Ufuna ukuhamba nalo neningi nalo lenza kanje nami ngenza kanje, noma wena there is a certain point or is a certain sign ngawo ukuthi no, mina ngibambe le character, mina ngingokaKristu, mina ngiwasezulwini, mina ngiphila le mpilo, mina ngenza kanje futhi angeke ngize ngikwenze lokhu, like it or not.
Usifundisa ukuba nomhawu. Ngoba usho njalo incwadi nje Matthew 5:7 uthi babusisiwe waba nomhawu ngokuba wahawukelwa. Uyohawukelwa nawe. Mhlawumbe usuwonile izono ey'ngaka. Athi uKristu kodwa ngoba wapha. Waphusa ubani ngosuku olukuthi cela umhawukele baba. Ulukuthi ngaleyo mbobo-ke ungene ekhaya ezulwini. Ngaso sonke isikhathi sibe singabantu kumele sihlazi sazi ukuthi konke esikwenzayo sizisiza thina, sizilimaza thina somewhere somehow, especially emazulwini ngoba izulu lisibhekile insuku zonke. Lisiqaphile mahora onke. Lihlalela ukubuka thina nje kuphela ukuthi benzani, bahambaphi, baphila empilweni, kwenzakalani ngey'mpilo zabo. Wena kwenzakalani ngempilo yakho? Ukhulisani? Wandisa ini kuwena? Wandisa ukuhleba kuzokhula, uzoba ihlebi noma ungasathandi. Wandisa ukuthanda izinto kuzokhula ebethe uKristu zithibeni. Ungabe ngabathanda izinto. Wandisa lokho yini wena? Qhubeka kwandisa kona. Wandisa umona ozokudalela ukuthi ugcine usuwumthakathi ngelinye ilanga. Ngaso sonke isikhathi uzogcina usuyi-alcoholic. Wandisa ini kuwena? Isono njalo. Wondla sona isono khona sizovama sikhule sikuphathe uze ungasakwazi nokusimela. Wandisa ini? Uvamise ini kuwe uqobo ingawe indaba? Ukwenza kwakho kanjalo. Wandisa ukuthi ube umuntu onothando, onomusa, onobubele. As I was saying, ila uveza khona izithelo zikamoya. Kuwe lezi uJehova asiyale ngazo ukuba masibe nazo nakuba indlela yokuzikhiqiza iyodwa. Ukuthi uhlale ebukhoneni baNkulunkulu njengoba isho nje incwadi kaJohn 15 ukuthi hlalani yini nami kini njengoba singekho igatsha elingathela ngokwalo kuphela uma lihlele emvinini. Nani maningekho kimi ngaphandle kwami ningenze lutho. Kuzodinga ukuthi uhlale kuKristu kuqala. Kuzodinga ukuthi uhlale kuJesu kuqala so that sizokwanda lezi zithelo. So that uzokwazi ukukhiqiza ngempela uthando kaNkulunkulu. So uzokwazi ukukhiqiza ngempela ububele. Uzokwazi ukukhiqiza ngempela konke. Ndiyazi iyona into ongaplotha ngayo ngempela ukuthi umuntu okholwayo, umuntu ohlela uNkulunkulu, ukuthi abe nobubele, ukuthi abe nobuvi, ngoba abe umuntu ozithibayo, ukuthi abe umuntu onothando, onenjabulo, onokuthula, onesineke. Siphinde futhi sonke sizijwayeze imizimba yethu ama-habits okufundiswa kaNkulunkulu. Makes zijwayeze nje ngempela. That's a good habit ongayijwayeza yona because sinijwayele nama-habits angithi a good habit ongayijwayeza it's reading izwi kaNkulunkulu because kuzokhula lokho. Sihlezi sazi singabantu ukuthi umzimba wakho uthatha 3 times kuphela into ukuthi uyijwayele. Uma wenza okokuqala uzongayazi uzoyenza. Okwesibili kuzoba buhlungu. But okwesithathu uzothi njengayizolo right. Sujwayele. Simple. Phinde uphikelele uzame ulwe. It takes time. But kuya ngokuzimisela kwakho. Zijwayeze uzile nokudla, which is the hardest thing. But the more uzijwayeza umoya wokuzila uyakwazi ukuthi wondleke bese uhlala kuwena kube lula ngendlela eyisimanga. But if ungazijwayezi uyafadabala bese uyaphela nya. And then into ebalulekile kumele usijwayeze yona kulesikhathi sokugcina ukukhuleka. Kumele sizijwayeze ukukhuleka abantu baNkulunkulu ngoba yiwo uma ukhuleka iwona osikhulula kumaketanga namakhamandlela esibhekene nawo kulesi sikhathi samanje. Siluthekiswa, sidotshelwa. Sidotshele ebumnyameni la singathandi khona. So umoya wokukhuleka iwona ongasisiza. Sizinxusele kubaNkulunkulu, sizinxusele every day. Ngokukhuleka ngokujula. Ngokukhuleka ngokunxusa, ngokukhuleka ngokuncenga. Thokozani njalo incwadi yabaseThesalonika chapter 5. Thokozani njalo.
nikhuleke ningaphezi. Isicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka nangokunxusa. And ngaleyo ndlela sizokwazi ukuthi sihlale ebukhoneni baNkulunkulu. Sihlale sihlengekile, sisindile futhi ukubona konke. Enye into ubaba ohlala ekhaya ezulwini bantu baNkulunkulu athanda ukuthi siqonde, as I was writing ngayitshala kakhulu enhliziyweni yami ukuthi lezi zinto zoyi-2 ziyalinka, which is ukondla konke othanda ukuthi kukhule nempumelelo, ukuthi konke kunemphumela. Ngoba uma ukhulisa okuthize kuba nomphumela kusasa. Ukuthi usuyikhulisile leyo ngane isiyaphumelela, isiyondla wena. Usuyikhulisile leyo ngane isiyaphumelela, isinakela wena. Usukhulisile lo moya omuhle wothando, ukusiza ukwenza konke. Usukwazi ukuthi uhlalisane ngokuthula nabantu. Usukwazi ukuthi ube ukudla okudlekayo, ube lo sawuto omuhle uKristu athe asibe i-taste yawo lapha emhlabeni. Usukwazi ukuthi uphile lempilo uNkulunkulu athanda ukuthi siyiphile, ngoba uthanda ukuthi siphile impilo yasekhaya ezulwini. Ethi mayenziwe intando kaNkulunkulu ezulwini njengoba yenziwe intando kaNkulunkulu emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. If sesikukhulisile konke lokho, sakondla, sayondla i-conduct kaNkulunkulu, sapractice, sazama, sashikela, sazalwa, asibeke ebukhoneni bakho uNkulunkulu ukwenza intando yakho okuthandekayo kuye. Ambe siyathaba ngathi. So njengamanje, it's time to fight. Wondle your spiritual life. Ondla impilo yakho kamoya, because ungumoya wena, usenyameni nje kuphela. Fight for your spiritual life. Mangithi spiritual life ngisho ukuthi impilo yakho ukuthi ukhuleke. Isikhathi sokukhuleka sibe isikhathi sokukhuleka. Isikhathi sokufunda izwi kube isikhathi sokufunda izwi. Isikhathi sokunkonzweni kube isikhathi sokunkonzweni, ingaxoxisi indaba. That is your spiritual life, because you're a spiritual person. Everything that connects you with uNkulunkulu represent your spirit. Impilo yokwazana noKristu, impilo yokamoya. It's time ukuthi ukhule kwezikamoya. It's time ukuthi ukhule ekufundeni izwi. It's time ukuthi wenze intando kaNkulunkulu so that uzofumana ukuphila okuphakade. Uma kungenjalo ukufa nokufa. Ngoba bangazani noKristu abanako ukuphila okuphakade. They do not have a promise. But banokufa. They will surely and surely die. Nempela bazokufa nokufa. Kuyiqiniso lokho. Ubuzothi yazana yini noKristu? Yazana yini nomdali wezulu nomhlaba? Have you usumamukele nje iNkosi nomsindisi? Wahlengwa, wabhabhadiswa. You have a promise of ukuphila okuphakade. Ngoba ufele esonweni uzofa. Ufele kuyona leyo mpilo leyo ungazana noKristu uzofa. Umhlaba kaJehova lo bantu baNkulunkulu. Siyazi isikhathi la uzoqoqwa khona. And sekhathini sokugcina yonke into kuyaqaqwa manje, kuyapakishwa manje. Wena uhlela upakisha. Uhlelela ukwenzani? Ukutanasa. Kuhle kwesicebe noLazarus, isicebe sesitanasa. Sihlalela ukutanasa, but sasafarisha after that. Sapupha ngenxa yokutanasa kwaso. Bantu baNkulunkulu lemiyalezo le. Lezi zintshumayelo lezi, namazwi avela kuba ohlala ekhaya ezulwini. Ukuvuselela nje ngokusikhumbuza, because zonke lezi ndaba siyazazi, but it's all about doing corrections ukuthi hayibo. Isono sayisona, umthetho usagcinwa. Umbuso wezulu at stake lana. Isihloko sithi ondla uthanda ukuthi kukhule kuwena. Everything that you want to grow, ukuthi kukhule kuwena, yondle, uyinakekele khona izokhula. But ondla ukukhula ke enkosini. Khona kuzokhula uhlale ebukhoneni bakhe ngaso sonke isikhathi. But if ungakhuli enkonzweni ungayi, ubuye ungayi, uphinde ungayi isikhathi eside, uze ufata bani. But if uya njalo, kuyakhula ukulangazelela kwakho, kuyakhula ukunxanela kwakho iNkosi. Futhi ungakudeli, kungakhathazi. Inkosi nje ibe nani. Hlezi nazi ukuthi yonke into inama-results. Yonke into inemiphumela. Yonke into inekusasa. Konke khona uzokubona. So ungazani noKristu njengamanje, imphumela ukufa nokufa. But ukwazana naye njengamanje, imphumela ukuphila okuphakade.
uzondle ngezwi lakhe-ke njalo, uzondle ngobuhlale ebukhoneni bakhe njalo, uzondle ngokuthabisa umphefumulo wakho, ukufunda izwi lakhe, ukukhuleka, ukusondela kuye, uzondle ngokuthabisa ubaba uhlale ekhaya ezulwini ngokwenza intando yakhe khona ezokwazi akuthande bese uthola ithuba nawe ekuphileni okungcwele, uphila nabangcwele ingunaphakade. That's the promise. Nkosi nje ube nani, busise kakhulu. Ezinye izinkundla zokuxhumana uTikTok uLihlithemba, Instagram Lihlithemba Wendy Mzobe, on IE, and then on Facebook it's just plain Lihlithemba Mzobe. Lakhona khona nemibhalo and short videos, short clips, our 10 minutes. Nkosi nje nisize, ngibuyele kuJehova, anibusise kakhulu, abe nani ukubona konke. Ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu esizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Amen.